Yes, I know Japan. What do you know about Japan? How? Japan, you mean period? Hmm? Oh, okay. I thought you were like, you know, why are So you smiling? Like, why are you smiling? Is there something you see in me? no, it's because I see you. Oh, that's the reason you're smiling. Yes, my darling. Oh yeah, I miss you so much. You the only reason I smile, you know? Yeah. Cela umbe kancane sisi. Thulani. No, baby, like relax. IsiNgisi asifuni ukuthi yabo, like reason, yabo, reason. Like ukhulume mfethu, ukhululeke, like ungazipintshi, yabo. Take your space, take your time. Like be confident. Yeah. I know you've got this. Okay. Come on. Continue, huh? Continue. Yeah. Oh, that's my baby. So baby, like where Ibo? Where you want us to go? On Friday. Where you want us to go? Yo, she's stuck. I think she's stuck now. Yeah. Yo. Baby, what's happening now? Hmm? No, I think she's all over now. Where are you now? Oh. Ah. I don't know. Mkelo. Fix your network. Ah, akasanguka. Yeah, I can hear you now, but you just fix your network. I think it was bad. Yeah, now you're okay. Tell me if you've run out of data. No, I have data. Huh? What? I have data. Yo. Oh, okay. Ah ah. Ayingeke sengikhathele ke mina lesingisi bandla. Sing right. Enough is enough. How, Yo. like I want us to speak English for the whole day in some other time. Like just Wait, like wait. beat each other with this English, Yes. Ah, hayi bandla shame. You know about something about English. English is not for like speaking properly. As long as I hear you, you hear me with our English, it's good. You get me? Right? Yeah. But enough is enough, Samkelo. Yo. What? Hayi. Oh, what did I say then? What did I say? Hmm? Eish, I don't know. Angisafuna ukukhuluma isiNgisi Samkelo sengiright. Sengiright bandla shame ngiyacela. Ngiyacela Ngiyakufundisa. ngicela siyeke isiNgisi. Ngiyakufundisa. Hayibo. Ngathi ngikufundise. Please, shame. Angeke. Mina, okay. Futhi ke mina for the rest of my life I will speak English with you and then you respond in every way you want. Did you hear that? Did you hear that lines? Not like not ngiyanichomela yabo, but nje it's just that I've been speaking English like for my life, the longest time in my life, yabo. Yo, yabona manje uyangidaka straight ngalesi Ngisi osikhuluma la. How? Okay. Uyangidaka nje Fine. straight, angazi noma si right noma si wrong. Sizokhuluma isiZulu. Asikhulume sona, please. Please. English. Ah ah, musana ukuthi come on lana, please. Mina ngiyena umlungu she imbandla, ngiyena nje umlungu, angiphoqelekile ukuthi ngisazi isiNgisi kakhulu, cha. Ningixolele nje ngalapho. But it's compulsory to know English. Like, what are you gonna do when you meet white people and then they wanna make something with you? Ukukhuluma, yazi ukuthi yini inkinga? Ima Samkelo Thuli, uyazi ukuthi yini inkinga? Uma ukhuluma nomuntu uyakuhleka. Yabo, umlungu uma ukhuluma naye akahleki, uyaku-understand nje, ngisho wathi uyabheda. Umlungu ngiyohlezi ngisikhuluma naye. Ngeke ngize ngisikhulume kuphela nani. Yeah. No. Can see, yes. UmZulu nje asikhuluma isiZulu. Sense. Emlungwini-ke sengizosikhuluma-ke isiNgisi, uha. But mina, I will spend my life with white people, so I kind of like understand English. Your English, yabo. It's not that bad. It's just that you should like be confident, yabo. Yeah, it's fine. That's English. Which But school did you attend? Ngizoba ne i-confident leyo ngizoba nayo phambi kwabantu engibabonayo khona ezothi noma esehleka umuntu ngikwazi ukumfaka iqupha, yabo? Yabo, masime kanje ku-right. Which school did you go to? Mina? Yes. I wanna see your principal. Hayi bo, indaba ufuna umbona nani principal wami? No, like I wanna get to know him and then shake his hand and yabo. I wanna compliment him. You know what is compliment? Ah ah, ngazi yini compliment. Yo, that's impossible. You can't be not knowing that word. Chaza. Chaza, chaza, chaza compliment, chaza, Compliment. chaza. Compliment uchaza ukuthi umuntu wakuphi imali. Yabo? Angithola. Wangipha imali kwase kuba njani? Like Kwase ukuthi kuba njani? Wakuphi imali. Cha, igama kuphi imali, compliment. Unamanga ke. Hayi hayi, unamanga, ayikho lento oyishoyo leyo, unamanga. Hayibo, ngiserious. Ungiphikisa kanjani ngoba wena ulazi? Ngiphikisa kanjani ungalazi? Hayi, unamanga. Unamanga. Awusho kodwa njalo Awulazi. compliment. Lungile, noma ngingangalazi, but ngiyakuzwa in Awulazi. spiritually. No, ngiyakuzwa ngokukamoya ukuthi uqamba amanga, unamanga. Ngiyadlala, lichaza ukuthi ngifuna ukumshaya ke. Unamanga futhi nalapho. Hawu, kanti lichaza ukuthini? Angazi, lichaze wena kahle nje, ulichaze. Lalela sis, uthisha omkhulu wakho bengifuna ukumbona. I wanted to see him and then compliment him, ngimshaye. Yabo? Hayi. Unamanga kodwa uthi you hear this spiritually. I know ukuthi your sisters there back there are busy on Google searching those strong words I am using. Using we babo Jesus, ngiyakutshela, ngiya awa. Wena unothi bayadla labo lapha, badlela ukudla. Ah, come on. Hmm? But how come you don't know compliment? Baby, come on. How come you don't know compliment? Like, compliment. Oh. Angikuzwa. How come you don't know that word? Hayi phela angazi ngichazile ngoba ngathi angisiyi umlungu, lawo magama vele angijwayele ukuwasebenzisa isiNgisi, ngikhulumela isiZulu mina. Ngizikhulumela nje uxetshulwayo. Okay, when did you like extend those restrictions from external organ of the implementation? Wait, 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 wait. Hayi, ngithe sikhulume isiZulu. Hawu. Awusathanda ukukhuluma nami isiNgisi? Eh, the wena nje khuluma isiNgisi kuphela manje. Hayi. Angikubuza umbuzo. Umbuzo ubuze ngesiZulu, hayi ngesiNgisi. Hawu. Why? Speak English. Ngiya khona la ngisala khona, yabo? No, okay, ngitshela ukuthi usala kephi kula magama engisho engiwashilo. Hayi ngeke bo ngize ngilo ngichaza, asikhulumeni isiZulu. Finish. Ah, okay. IsiZulu eliphi asinankinga, ayikho into. Eliphi Hayi igama bo. oluzwile? Kade uqalile nje ukungenza isilima lana. Ungenza isilima manje ufuna ukuthi ngiphinde ngithi ileli gama engingalazi, uphinde uqhubeke futhi ungenza isilima. Asibuyele Like mina esiZulwini nje, finish. ngikubuzile mina. Come on, I asked you ukuthi when did the compliment of isiZulu, standard isiZulu, of the organs isiZulu, came isiZulu. from? Organs one, organs okunuka. Asibuyele Mina esiZulwini ngikubuza la. ukuthi Ngitshela ama mfethu, organs lawo. Hayi wena udlala ngami, Ah. udlala ngami. Mina ngikubuza into elula, ngikubuza ukuthi mina wena ngaphakathi kuwena ama organs, kuma organs akho ngaphakathi enhliziyweni uyangithanda yini? Uhlulwe lo mbuzo loyo. Yabona ubuhlulwa yini ukubuza kanjalo ukuthi Mbali ngaphakathi enhliziyweni yakho uyangithanda yini? Yindaba yini enzima lapho ufuna ukusho organs? When I said yes to what I said. Come on, come on, come on, man. Don't take my English. Don't do that. Hayi, nawe don't take my Zulu language, please don't do that. No, I'm not taking it. Like you are taking advantage because the compliment of the subject was that we're speaking English. Hey, hayi samukele mfethu. Angisafuni phela. But when I haven't speak, you haven't Imali spoken a kanti cent. uyangiphoqa yini? Imali uyangiphoqa yini? Uyangiphoqa yini kanti? No, like when I no, I'm not okay. Mina ukuthi phela abantu bebethe asikhuluma isiNgisi, shuthi asisiyekeke. Hey, nasisiyeke. Nah, like you are taking advantage of my quietness and peacefulness of my heart disease. Hayi ngiyaxolisa ke bandla hlaba Nkosi yami, ngiyaxolisa ukuthatha i-advantage. Xolo. Oh, uyithathile. Hawu bakithi sengizothini ngoba uthi ukusho wena uthi ngiyithathile, sengiyaxolisa ke mina ukuthi ngithatha i-advantage phela kudlaba. I like, come on, come on, come on. You haven't like Bali mfethu, awukahle. Yazi kube kodwa ke ukeduze ngabe sengiyasibamba isinqando manje. Hayi bandla, shame. Uyangihalisa. Uyangihalisa. Right, ngiyahalisa. Hayi. Nje. Wena ngikhalela. Wena kanti wena awungithandi, angihalela. Hayi bangishongo njalo phela, ukuthanda nokuhalelana kuyahambisana vele. Akuhlukaniswa. Okay. Hayi wena awungithandi, singakubona. Kuthiwa wena uyangihalela Awu. wena. Ngiyazi bese ngeke ngikubone uma Wey, nginawo ukuthi hayi. ayingene ingane le mfethu yenza Hayi kakhulu hayi la. hayi hayi hayi. Hayi hayi ke musu musu ngisukela mfethu. Like Hayi serious. musu ngisukela. Hayi. Wena wenza kakhulu. Ukubone ini? Ufuna ngikhuluma indaba. Hoyibo, ngenzani? Kwenzani kwami, Samukela, ungisukela? Ufuna ngikhulumeni? Hayi. Ithi yebo, Samukela, ngifuna ukukhuluma. Cha bobo. Kodwa ayikho lento oyishoyo vele. Ukuthi ngiyazi ukuthi wena uzoloqamba amanga la. Okay. Ukuze ngixolele, ngicela la malalela, ngicela ukuze ngixolele mina. Ngizosho amagama ngesiZulu, wena washo nge-English. Ha, awe babo. Okay, uzozwa-ke. Okay, isho-ke. Okay. Ngifuna mina uthi kumina uyiwabamingi. Hayi, uphela ungasho na umusho omude. Khana. Wena ngithi Usho nje. uyangixolisa. Ufuna ngithi Awu phela ngixolele. noma igamana nje lincanyana ungaphela ususho into ende, hawu hayibo. Hawu. Okay, ngifuna mina uthi umlungu Oh, mhlophe kunomuntu omnyama. Umuntu omnyama mnyama kunomuntu We, hayi hayi hayi, hayi. Ashame. We, hayibo. Hayi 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 hayi. Damlungu. Okay, yazini. Ngicela mina uthi mina umlungu mhlophe kunomuntu omnyama. Phela. Mana thula ke. Okay. Bathi uhlekani ngingakusho lutho. Ah, ngihle ukuthi angithi angithuli. Le nto le kufanele abe usuyishilo, mfethu. Okay, ima ngicela ungiphindele, uthi angithini? Umlungu mhlophe kunomuntu omnyama. White man is, oh! Ungangijahi, ungangijahi. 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 Okay, relax ake. Lungu. Ha. Hayibo. Oh. Kunzima ukusho. Uthe wena kodwa mukhuluma nomlungu. Uthe wena mukhuluma Eh? nomlungu uyakuzwa. Ya, umlungu phela. But manje ngabe utheni ke manje? Eh, ngabe ngiphendulile. Phendula phela. Hayi bo, awuyena umlungu, oSamukelo. Awuyena. Okay. Futhi angikuxoleli ke. Why white person is whiter than black? Ah! We hayi, awuthule wena la iduzane, shut up please. Wena nje, wena uyayihleka nje, so thini? Ushuthi awukho serious, awufuni ukuxolela. Why? Okay, angisahleki. Why? Imi people noma person, angazi. Intoni? Imaki. Uma ngifuna ukuthi hayibo, uma ngifuna ukuthi umuntu, i-person noma i-people? People. Angikhulumi nawe. Awu. Uma ngifuna ukuthi, ngicela ungiphendule. Badla isishebo sakho nabo. Why umphoxa ngakho? Hayi eh. Oh, okay. I-person? Ang Angizibe kusizi lo wamphoxa, umphoxelana kusizi. Because uthe people. Ngibuza wena nje mina. Angithi wena lo ngenza ukuthi ngikhuluma isiNgisi mina la, akusiyena. Akusiyena Cha, phela ongenza uyazi ukuthi ngikhuluma ukusiza. isiNgisi la. Ah, ye ena. Hawu. No, it's peoples. I peoples. Singakusiza ke mina. Hayi bandla. Serious. Kodwa bese ngishilo vele, bese ngiyishilo le nto, ngayiqeda kahle kahle, ngiyishilo ngayiqeda. Butheni? Akekho ongangizwanga, baze bahleke abanye. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa mina. Uthi ngiyilalele, bye bye. Bye. Ungifonele before ulale. Okay. Yini manje, hayibo, waphansi manje, hawu. Awusafuni ngihambe? Bye. Bye, baby. I love you. Don't call, please. Okay, bye, baby. I love you. Bye.